Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosi Nokuphilile. Thank you so much for tuning in. Yabonga kakhulu ukuthi ufike, ungakhohlwa ukuthi subscribe, like i-video, uyi-share, okay? So yeah, nama advert mangabadlala ke during the video, kindly let them run. Ungaze wawaskippa, kuyasiza kakhulu you guys. Siyakhula siyi-channel, siyabonga kakhulu ngosizo lwakho ukuthi usikhulise. So kule video ke siyokhuluma ngoXolani Khumalo. Siyamazi lapha uXolani Khumalo you guys kwi-show eka Moja Love Channel 157 usizo kuthola. Siyazi ukuthi uyahlangana inkinga eziningi kakhulu ebhizi ngale show sizokuthola siyazi ukuthi kusizokuthola you guys kudilwa ngama DRUG dealers bawalanda bewathathela ama DRUGs. You know when I'm doing this you guys when I say DRUGs because I'm funa ukulibiza njengoba linjalo because yeah man YouTube community guidelines, okay? So understand ukuthi mangabe ngiyabhala ku title naka description nokubiza ezinye izinto ukuzibiza nje YouTube akavumi you guys, so that's why sigcina sesibhala ngenye indlela just to confuse a little bit, you know, nokubiza sibize ngenye indlela so that siyakwazi ukumonetize lama video ngoba YouTube akazwani nento enjani nje. So when I say DRUGs wena ngozozibhalela ukuthi lelo gama lisukuthini sizame ukuthi sibalekele inkinga. So ke yeah man ukuthi uXolani Khumalo ke ubuya nenye ishow lana you guys ethi Slicer Tsotsi, Operation Slicer Tsotsi. Siyazi ukuthi beka sizokuthola ekulandeni kwabo lama DRUGs bafike I'm sure baxabane nalama ama managers masebexabene nawo kwabakhona olimalayo mhlambe noshona siyabona kwezinye indaba kukhona uDRUG washona bagcina sebesiba namacala ke bevulela ama case. uXolani wagcina ephumile ke lapha naka sizokuthola you guys. KunoXolani Maphanga ke manje kwakukhona uXolani Khumalo into ekanjalo waba nama court cases amaningi bagcina ke uMoja Love eseqhelanisa noXolani Khumalo something like usizokuthola not uMoja Love eseqhelanisa ke noXolani Khumalo. So ngibona istory lapha nabethi uzo zakhe neyinye ethi Operation Slicer Tsotsi. You know when I say Slicer Tsotsi I'm just imagining umbhoro ethi mina ngiyi-what ngaba slicer ayibafethu. But anyways uXolani ke Khumalo ukuthi usezokwethula kuhlelo olushaki Operation Slicer Tsotsi ka station se television esisha into ekanjalo guys. So ke akazi ka Moja Live uza kwesinye stage no uza khona ka Moja Live something like that. So ke usaziwayo ke wazakhela udumo ke lapha ngokwethula uhlelo olulwa nezidakamizwa ke kuMoja Love uXolani Khumalo ukhuzibuya ke kwelapha na kwi-television. Siyazi ukuthi uke wathi nyanje lapha no guys ever since nama court case nako konke ne drama yakhe nokuthi they fired him or whatever happened lapha na kasizokuthola you guys kuthiwa ke hayi he's coming back second round and this time uza ke ne Operation Slicer Tsotsi into ekanjalo. So uXolani odumo ke kwisizokuthola lapha nezokwethula uhlelo olisihloko sithi Operation Slicer Tsotsi. Lolu hlelo nalo oluzobe lulwa nokudayiswa ke nokushushumbiswa kwezidakamizwa ke kulindele ukuba luqala ukusakazwa ke kwi Starset channel 120 ngoSeptember. Oh it's not alaphana kanto, okay? Ku Starset you guys ngoSeptember nge7 ngo8:30 ebusuku esona sikhathi ke seshow. Mangabe ke bomthanda uXolani njengami I'm sure you will try to go there busiyabuka ishow you guys. Idate bathe nge7 zaka September, okay? Izobe iqala le show. So uXolani ke usagqiqa lapha nenkantolo ngoxhaxa ke lamacala avulelwa wona esathula isizokuthola. Uthe uchichima ke injabulo ngeOperation Slicer Tsotsi ke. Uthi injabulo yami enkulu ngalolu hlelo ukubona intsha ebisimilutha lapha na yezidakamizwa I think yeah seyiguqule impilo yayo futhi izama ngawonke amandla ukulwa nokuqalekela kwezidakamizwa nokuqalekela izidakamizwa ukutheke okunye okwenza izihlathi zivakashela indlebe ukuphinda hlangana nabalandeli bakhe. We know very well ukuthi abantu bebethanda isizokuthola bazobe belaphana for uXolani Khumalo you guys. Okhulumela lolu hlelo kubokani Moyiteki Operation Slicer Tsotsi izoqala zonke iziqephu ngokukhiphela eshashalazini ke imlutha izidakamizi ichaza ngemikhuba eyigiliswe eyelesi asihlavu. Uthe uXolani uzobuya abonakale exoxisana nemindeni yemilutha ebihlukumezeka ngesikhathi ke imilutha ifuna imali uma seyiqalekile. Sephetha kubokani uthe istage Starset sizobuye siqeqeshe mahala ke imilutha esizwele kabusha ukuze ke iqashwe ngabanye abasebenzi abazobe benqanqa abantu
benxenxa I'm sorry abantu kuba ababe nezindishi futhi ikwazi ukufakela abantu izindishi emakhaya abo. Uxolani ke wakhonjwa indlela laphana kwiMoja Love emuva ke kokutholakala ukuthi ke uneXolani eKhumalo Foundation. Lokho kwenzeke emva kokuvulelwa icala ke ngokufa komlisa wase-Eastern Gauteng owayesolwa ngokushushumbisa idakamizwa uRobert Valeri. Umufi wafe emva kokuxolana nethimba lakhe ebagasele kwakhe bezophenya ngesidakamiswa ngoJuly nyaka enye. Mangabe uyakhumbula you guys, lo Valeri washona after ishow laphana oXolani befikile sizokuthola. Angazi kwaba khona uxabana ngoba kwenzekani, bathe mabephuma nje washona lo yabhuti you guys. Emvani kwalokho babavulela icala ke laphana besizokuthola, which means uXolani ke wasesiba necala sambonelo ke gijima laphana ecourt into ekanjalo. Egcineni seza sekuthiwa hayi abesizokuthola bathe bhuti kodwa ngizwa lapha bengathi bathi wamxoshela ukuthi bathola ukuthi useneXolani Khumalo Foundation, but konke kwakungathi kumayelana nalolu daba luka Robert Valeri into ekanjalo. So uXolani ke ube senkantolo manje yasePalm Ridge eGauteng izolo ngelinye lamacala okubulala abhekane nawo. How many cases I remember ngisenza ama video kule akulenye channel you guys. I've done so many videos akaXolani you guys lokho egijima ecourt in and out. I think kwaba khona elika Robert Valeri, kwaba khona elinye leka bhuti waseThembisa something like that. Lase kukhona noXolani Maphanga lapho phakathi nobhuti waseThembisa nayo uXolani ukuthi hey wangidubula wangithinthini. There was just a lot countless court cases akaXolani Khumalo you guys belokhu bemsola ngokuthi uyabahlasela whatever. Kanti ke yena you guys ubehamba ngisho eyohlaselana nalabo abadayisa idakamizwa something like that. Kusho ukuthi bebethi mhlambe mabefikile kube khona izindlela abenza ngazo, kube khona olimalayo, kube khona oshonayo, kwagcina kukuningi uXolani bafethu. Kuthe mase kungena uXolani Maphanga simbona naye ngathi unama court case, abantu bethi hayibo guys kanti kwenzakalani ngesizokuthola, you know. uXolani Maphanga naye manje is in and out of court, so angazi bafethu. So asethembe ke le Operation Slicer Tsotsi ke ayizukuba nezingozi ezifana nalezi besizibona. Asethembe is yenziwa ngezindlela ezipholile mangasho, ezingena kuxabana, ezingena kukulwa ngoba abantu manilwa kuba khona olimalayo, kube khona oshonayo bese uyavulela amacala. Kukomnandi ke masolo kugijima ecourt uyaboshwa ntontoni ngapha you are presenter of the show and stuff. Asethembe ke lolu hlelo lupholile balwenza ngendlela different. I will watch the show ukuze ngibone nami ukuthi usebenza kanjani uXolani Khumalo kulolu hlelo olu different ke. Yeah man you guys, this is uXolani Khumalo from wayekuzokuthola esambona kakhulu kusizokuthola wayidila ngempela nabo bhuti laba dayisa idakamizwa ukuthi befika nje mayethi letha ungathi kusho ukuthi that's why bebegcina belwa you guys ngoba ume nazo ubhuti wedakamizwe nazo ungathi letha ngeke azakunikeze. So kugcine ke sokuba khona okunye nje okwenzakalayo lapho. That's why kwakuthi abanye bagcina beshonile. Kusho ukuthi kuyakuliwa angazi. I'm just saying okay. I mean ushona kanjani umuntu ungamthintanga. Kusho ukuthi kusuke sokubanjana ke lapho mawusuthi lethi idakamizwa lezo loya naye ethi angifuni nezinto zami or mhlambe ethi anginazo bese uyasidinga ngenkani laphana bese niyabambana kuningi. Ukhona umunye wesifazana naye kwathi watholakala ukuthi udayisa lezo idakamizwa wathi uXolani Maphanga ufike wamthinthini wamvulela icala. Hayi bafethi kuningi. Asethembe ke uXolani when it comes to Operation Slicer Tsotsi ke senza ngendlela different ukuze singalokhu singena ema-court siphuma into ekanje. That is just me you guys, but ke ngiyabonga ukuthi uyibuke le video. Thank you so much. Ulike ke usubscribe ufake nebell on bese siyobonana futhi kwenye video elandelayo. Bye.